uzwa khona. Manje sithola incwadi kaNumeri. Mangithola kuNumeri i10 numbers. Okay. Bakubala abantu. Yeah. Wonke umuntu bayathatha imithwalo ephinde ezweni lakubo eyobalo. Okay. Angazi Nkosi yami noma uyaphinda yini ezweni lakini uyobalo. Jesus. Angazi noma uyaya yini emndenini uyobalo. Ayangizwa. Bathi bayinamadodakazi awu-5. Amen. Kunamadodakazi ayenawo lithi iBhayibheli asuka aya kuMose. Umesuka aya kuMose aya emaphambi kwakhe. Umefika emaphambi kwakhe lithi iBhayibheli kwakungasemnyango wetente. Nawu amen. Nawu kuyavela yini? Kuyavela ngalapho. Kuyavela yini ngalapho? Awuthi makuvela. Awuthi makuvela. Jesus. Ufuna ukungenyawo makuvela. Awushayela makuvela. Nkosi yami. Wala mfuna ukushumayela manje. Lalela. Ubengenawo amadodana. Yeah. Ubenamadodakazi kuphela. Yes. Amen. Ngalesikhathi kwenzeka lenkinga. Yeah. Lokuthi kukabiwifa. Yeah. Wawuthi mangabe ungena indodana. Babumvubu ifa lakho lithathwe. Yeah. Liyodliwa istate. Yes. Kodwa mase kushintsha inkosi. Yayiqala inkosi eyayikhona kuleso sikhathi. Yathi no. Alingasadliwa istate ifa lakho. Ifa lakho babumvubu uma ungena amadodana uzolithatha ulinikeze amadodana omfowenu. Okay. Uzofuna khona lemndenini. Alright. Ozothatha ifa lakho. Okay. Babonakala ukuthi ayinoma la wekha amadodana. Lithi iBhayibheli beza bamaphambi kuzo kaMose. Baqala bakhuluma kuMose. Uthe uMose mebona ukuthi no, impela ifana lendoda alibuya komunye umuntu uyalisuka likhonjwa kumadodakazi akhe noma ungavumelekile kodwa ngoba kwasekhuluma inkosi ukuthi amadodakazi akhe enze kahle noma khulume kahle noma hlale kahle endaweni ifa lawo lingayise angalithatha. Hey, angalithatha ifa likayise. Amen. Ngalithatha ifa likababa nje. Hallelujah. Lalela. Yeah. Ngalithatha ifa likababa namhlanje.
Yabona leli fa ngikhuluma ngalo. Uthe umhlabeleli sinefa lethu. Athi sidilwe ezulwini. Athi yakabasela alithinte. Kanti fasa ngithandayo lapho ngibambela kaZomo 4 yini. Ubaba wafela ehlane. Verse 3. Ubaba wafela ehlane. Wayengekho phakathi kweviyo labahlanganyela uJehova kulo iviyo likaKora. Kepha wafa ngesakhe isono engenamadodana. Thank you. Ubaba wafela ehlane. Ngobani wayengekho kulo iviyo likaJehova. Wayengahlanganyele nabazalwane. Waze wafika isikhathi sokufela ehlane. Lalela namhlanje ngifuna ukukhuluma ngehlane. Ngifuna ukubuyisa ehlane. Ngifuna ukulanda ehlane namhlanje. Khona izinto ezenzeka uhleze ehlane. Lalela umshado awutholi. Uhleze ehlane. Ungafeli ehlane. Ungafeli kephi? Hey, Kusami. Jesus. Lalela ufeyile esikoleni. Usabathe uyafunda kodwa uyafeyila. Suka ehlane. Ungafeli khona. Lithi iBhayibheli ufike wama emnyango wentente. Emnyango wentente. Lokuhlangana. Ngoba khona amatente. Angewona amatente okuhlangana. Angena khona abantu. Baphuma abantu sebehluthwala. Baphuma abantu sebekhwayizile. Awona amatente okuhlangana. Kodwa namhlanje ikhona intente yokuhlangana. Hayi maJohn. Hallelujah. Ene awungizwa. Lalela abantu abahamba emva kwakho. Kunalomuntu ohlezi wakhe ngimxebulayo. All right. Yabo ungizwa manje. Suka ehlane. Ungaze ufihlwe ukufa. Ukhale ekhaya. Kuze kube manje umkamelo. Yihlane lelo. Ekubizwa ukuthi usuke kulona. Ukuze uJehova lethe into zakho. Akeze ehlane. Ngoba indoda yafela ehlane. Indoda entendeni lokuhlangana. Lalela khona abantu abakholwayo. Athi umuntu ngilunge ngihleze ekhaya ngithandaza. Lalela angifuni ukukhohlisa. Yabona ngawuthwala umthwalo wedwa. Phumile kwabanye akuthwalisa umthwalo. Phumile kwabanye uyabika inkinga yakho bakhulekise. Yingakho namhlanje lithi iBhayibheli kwakhona intente lokuhlangana. La indoda yafike yamakhona. Le yafa engangenanga kulo. Elithi iBhayibheli kwakuyintente kaJehova. Yazafika ukufa engangenanga kulo. Lalela. Funa ukusiza namhlanje. Bantu boshiwe nje kwaphela. Saba bhakuze. Mfana yashaya. Uzozakhipha amazinyo suka ehlane kwaphela. Angishumayeli mina.
Nginesethi nakhululeka indlela isiphelile. Ngihlaze ngifike ukuthi akwazi ungibona. Basoba. Bengikusiza nje Nkosi yami. Uthi nale ntombazana wayizalisa thuba ilahla. Ihlane lelo. Uyabona kumnandi manje. Akangishumayele bazalwane. Uyabona kumnandi manje. Ngoba bonke abantu bayahleka. Kodwa wena masulelo uyazi ukuthi imicabango yakhe ithini. Siyakothuka manje siyekhaya. Lokuya lonke usizi. Laba bantu ushaya nabo izandla etengeni abaseke. Kuvuka amazwi engiwashilo. Ehle ucimezile. Ehle njengamagama. Ehle phambi kwakho. Aya arabheki. Noma ungathatha iraphu warabheki. Lalela suke ehlane. Yabona namhlanje ngifuna ukuthi kwena hamba ufuna uJesu. Umfuna uzomthola mabehlabelela amagama okuhlabelela. Bathi futhi wena uzomngenisa. Lalela khona izinto zakho ezibanjwe uwena. Bonke abantu bayagoduka baya emakhaya bayobala emndenini. Wena ngithe uzobalwa kuphi? Uhlalelene ehlane. Wazi ufica ukufa uhlele ehlane. Lalela madoda nabaprofeti. Uma sabona ukuthi no kule ndawo esihleli kuyona kuminyene. Ithenge indoda iyocela enkosini ukuthi bayokhawula imshayo ukuze baqhume izindlu amadokotela okuhlala athi umbhali amadokotela ababewakhile ayamathathu elinye kwabanga Eliya elinye kwanga Mose elinye kwabelakhe likephelakhe dokotela. Siyakhiphela siyahle sinyuka shimndeni yethu sokholo sakhamba dokotela. Wena wenzani? Uyoba lwaphi? Zoshunyelwa nje koze kushaya isonto. Ngeke ngene lutho uma ngangenanga namhlanje. Yabona tofika bakhuza ngezilime ezinkulu. Kodwa ngeke kuze kwehle lutho kwena. Futhi ngeke uzuzwe lutho. Kodwa ngifuna ukusho lokhu namhlanje. Suke ehlane. Ihlane likuvala amadlebe. Ihlane likuvala ingqondo. Ihlane likuvala ngisho amehlo. Yabona umhlele ehlane opunenkani. Awu amen. Yabona umhlele ehlane awuzwa ngisho abantu bekhulu